Ifakazelwa amakhosi akwaDlamini esigcawini, bathi ujikeleza ubengabhanqula ifakazi othathani, wathi uNkulunkulu usekuphakameni. Kwakwafakaza abakwaDlamini bethu udumo oluphakade ngokaBhombela benjengesihlangu shishiliza ofunge ngolangapha umasikothe nabalothala abanguluzanda zinemsebenzi njengelanga ingungu mahlombe ngogungubala uhlahla somdlebe singahlalwa nyoni ihlalo ngezezulu kuphela ingidingidane egidi sekade kwasabe igidisa uphuhla phansi ophuhla emzini wakho sekuphakameni. Awuphela labasinda abasengozini uManda Sithebeni unjengensonyama umbhekwa kafikanga kwelaseTransvaal obebhekwe ngabansundu nabamhlophe usodida selodidimbala ngoba udidopitise nomalevana nojandube kwelasenanda. Bathi mahlomba zingungu ngogungubala ungase ekuphakameni bekuzosefunga ngenyanga sezulwini, inyanga sezulwini umkhonto obazwe ngabasezulwini ubazwe ngonhliziyweni osokhabuzela basebethukusa bethukusela indlu kajama benosenza ngakhona atekula abafazi namadoda behlele etekule enande ebhambayi bethi mekwabusa nyanga sezulwini bolifulathela abafuna izazi ezazi umuthi kwelasenyakatho umuthi kawusebenza langwalutho enduka amadidi bifihle emzini amakhosi engqazivele ungalwezinde zakhe alingananga nezamaphekula ezakhe ishawuguni lomhlaba ezamaphekula zaphelela ePietermaritzburg kwandonga ibovu ivunywa amakhosi akwangcwabe emaqadini bekhipha ngendlendle ekuphakameni ababefike bengamachophetshana namhla sebejikela imbengu yasezulwini abathe bemkhiphe ekuphakameni kwafakaza umuzi wakabhekuzulu ngo-1978 wawukhipha umhlangano ubheke entabeni yasenhlangakazi wosula igazi lesililo elalifike nabafika ababengamachophetshana namhla sebejikela imbengu yasezulwini. Inyanga bengaphathi ikhwama, ezinye angayiphathi ikhwama, inyanga bengafuna imvulamlomo, ezinye angayifuna imvulamlomo. Uvunywa amakhosi akwaNgcobo ufakazi umzonjana inkosi yakwaNgcobo emaqadini wathi uluzwile udumo lenyanga sezulwini ngena emakhosini embeka amakhosi kwafakaza unjile libeni eyinkosi kwabangcwebe emaqadini wathi uluzwile udumo oluphakade kwakwafakaza udabeke libeni eyinkosi kwabangcwebe emaqadini kwakwafakaza umandla kayise Kwathi uluzwilo lenyanga sezulwini bebelicosha bokufika kuphakameni kwafakaza umuzi wakaphindulimu kwale kwaseshowe kwathi ilanga belisekudunguzeleni abafarisi bebengamatshe esandleni namhla sebejikela imbenge bakhomba udengezi oluncindayo enyangeni babakhomba incindayo abasemhlabeni beliflathela befanisa inyama bethi ngumuntu kanti bekuzosa ekwalinto abazasengqaqhube ematabetulu ubebeka umuzi wasebuhleni wathi ubuhle bokuphakama wafunga ngothi ngulenkosazana usisefo sasezulwini sibasefa sibawela okwambili ukhipha amakhafilithi walikhipha nakumnewabo iduku enkantolo wathi alinamthelela icala lapho thi ngulenkosazana usihleka kanjani unjengesishingishane siyabaxosha abantu abaphepheleke kwasezaleni uguqa abadele bengadeli umuntu kwahlala unyalo lwasezulwini ingcwele eqhaqhabe emazulwini nabele kwezimwazana nabele zayitshakadela okwenkonyane lukwezulu bisikanina lendaba esazwa ngedoshaba likandaba ezithi ungcobo umapholoba ubengale bangasandleka uvobuzo labantu ubuthelezi elotshwe ngesandla ntende labindwa isidwa udaka olubishisa abaxovi balo bekhe bezwane esesandleni omkhabokha bephindelela nakwezemabopho afinda inhliziyo uphana bamzonda benkumsi Ibhadama elihlala sasezulwini bedlala ngegqejazelo bethi banyonyisa ingangixhoboza amaqandayo phusha zalalisa indaba emaphepheni oqamba busekweneni bebengazuthi zikabuthongo ifele ebumnyameni uzulu lakhe yangamafu bake lakhe yangoma bezothathela emjondolana amatendelo ephonseni nandademu bantu baseAfrika enagezeka isila esomswana mbaba lakudlula unyazi lwethuthukeni labesethela uphaphele gwalagwala kwabakalifaka ngebheke kwabheka bezayo bafika babhabhadisa abalelotha umhlaba ngengilosi zezulu amashesha angena indaba kaMr Makamthethwa iphenduka insemisimi ngokhande bekavobuzo labantu Buthelezi kaphenduka insemisimi ngokhande thwala abantu Buthelezi imfano zofika kwamgaduli ufika usho ukuthi wabamela kanjani. Njani abasemhlabeni ababephika indlenya ngasezulwini onyazini lwasezulwini umagama egameko aphilisa abanosizi into eseshisa iqhuba mzimba sasagwegwekombe ngugobhoza igazi bethi iqina khanda likagedezile emagcekeni onyazi senaba njengamabibi zebhulamthetho ligwegwe lomkhumbini ungagwedlwa bashiya mntakanhliziyo laba bangena amadoda amathathu bethi uzothi akubhekwe ekholweni bebebheke kwalasha umshiso iphikandela ogwegwesa laba banabo ngoncela impande kalusifa abothi bembala izobaqhothisa wazwa inkinga nyalwasezulwini wenziwa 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 ikesikesi ensimbi ijoko lensimbi ubathatha emthathu abathatha wathi guqa abadele bebengabantu abazomhlaba uguqa abadele ubengangantaba zabasemhlabeni uNkulunkulu wasebuhleni ashone phansi izizwe kusale lapho udumo. Zonke izizwe, zonke izizwe, zonke izizwe.